Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asithi ukubuka lesi sibalo sethu. Sidwetsheliwe lana ikhayithi. Bathi kite. Base besidwebeleke wona lo mdwebo wethu ikhayithi lethu leli. Kwathiwa asizame nathi ukuthola iarea yawo lo mdwebo abasiphe wona. Asibona ukuthi kungasisiza kanjani. Siyawubona koqala nje umdwebo wethu ukuthi okay kuhle singasho ukuthi iquadrilateral ngoba yini ngoba kunemigqa ewu4 ehlanganisa wona lo mdwebo uyigoqe uvale. Okumnandi nje ukuthi basiphila ukuthi yona width naku kulomugqa omude ubukhulu noma ubududla bawo lo mdwebo wethu u14 cm. Basipha futhi nanokuthi iheight ingubani ingu8 cm. Awuthi ngithatha uhalf walo mdwebo wethu. Uyazi ukuthi kusijabulisa kanjani ukuthi siphiwe ubukhulu nobude bomdwebo wethu. Athi ngithatha uhalf. Uma sengithathile kuhalf ngisebenze ngohalf nangalana ngivule itriangle ngoba ngiyalibona ithuba. Ngivule itriangle lokuqala uma ngifakile nje umugqa lapha phezulu uyabona ukuthi ngibese ngaba namathuba ama-triangle kanjani amabili ngenxa nje yokuvula umugqa wami oqala lapha phezulu ngwehlisa ngoshona senzansi nangapha ngithi ukuqhakazisa lesikhala sibonakala ukuthi sesidliwe sesithathiwe sithathwe ngumugqa wethu. Uma kunjalo ke uzobona ukuthi kuthanda ukubalula kanjani ukuthi sike sithole nathi umphumela wawo lo mdwebo nanokuthi impendulo phela sikwazi ukuthi sheshe siyikhipha. Ngithi siceliwe kuthiwa sitholeni iarea yalo mdwebo wethu. Siyazi ukuthi iarea yethu itholwa kanjani. Ayithi siyazi ukuthi ubase half base times height. Siyajabula ngoba siphiwe nanenombolo ngala. La kulomunye uhalf wami athi ngibone nje bese ngiqalile vele ngayikhipha i-angle noma i-triangle yami yokuqala. Uyabona ukuthi kubalula kanjani ukuthi ngikhiphe ama-triangle nanokuthi angithemba ukuthi usuyajwayela ukuthi uma ubona umdwebo wakho sekubalula ukuthi ukhiphe imidwebo nangaphakathi kuwo lo mdwebo osukuphiwe kusiza ukuthi kube njani isibalo sakho usheshe usigoqe noma usithole ngokukhulu ukushesha. Ngithi ukuqhakazisa nje nala ngaphakathi ukukhombisa ukuthi ngitholile ukuthi ngingakubamba njenge-triangle. Bonina la ngezansi. Sesihlanganise kanjena ke manje ama-triangle sekuzomela sikhulume ngendaba yenombolo ke manje. Sizomela sikhiphe ke ukuthi lo 14 cm njengoba ngusekelela sisebenza kanjani ngawo. Lana uyabona ukuthi ngathi 4 cm ngobani? Angithi ngithatha uhalf. Ngithatha uhalf womdwebo wethu lo. Asize ngala sithi A ngoba sifuna area. Ethi 14 cm times 4 cm. U4 times 14 kuzosipha bani? U56 cm. Sibe no cm squared centimeter cube. Kalula kanjalo uyabona ukuthi sihlukanisile sayigoqa sakhipha nokubalekile sizosebenza ngako.